Siyabingelela-ke emakhosini abingelela umkhulu Dlamini 1011. Icela nje uma uzobuka le video uyilinde iziphele bese uyasubscribe bese uyafollow bese uyashare ukuze ukwazi ukuthola omunye umuntu usizo ngalento engifisa sixoxe ngayo namhlanje. Namhlanje ngisemanzini njengoba ubona. Amanzi lawo. Ayini amanzi kumuntu? Oqala ufuna sikuthole lokho. Amanzi kumuntu ayizinto ezimpawu ezihlukile. 1, amanzi kumuntu ayibhadi ayisicitho. 2, amanzi kumuntu ayinhlanhla ayawuvula okuvaliwe kumuntu. Izinto ekufuna uyithole ngamanzi ukuthi ngichaze noma kabanzi ngawo amanzi. Amanzi ayakwazi ukuvalela impilo yomuntu abende isibhadi ingaphindi ivuleke. Ngisho isangoma uma ngizosibulalela isikhwama ngisibulalela khona la emanzini. Sife isikhwama sesangoma singaphinde futhi sisebenze. Ahlola impela abantu kodwa makufuna esebenza angasebenzi. Kusuke kuvalwe la emanzini. Amanzi ayaba futhi yibhadi kumuntu. Ngokungena kwakhe emanzini kanti abantu bakafuni bengene emanzini bese kungaphinde kulunge lutho kumuntu. Kanti futhi amanzi ayamhlambulula umuntu, ehlambulula idlozi, ehlambulula ithunywa, ehlambulule yonke imoya phezu kwesimo somuntu. Yingakho kubalekile ukuya emanzini nomuntu okwazi ukuhlola nokwazi ukulalela umoya nophiwe amanzi. Awuvela usuke la usuka khona uthwala ikhanda uze emanzini nomuntu othi wazi amanzi kanti akawazi amanzi kanti uzokuvalela ibhadi. Kunokwenzeka waye enyangeni noma waye esangomeni noma waya kumthandazo wakufaka emanzini kanti amanzi akaphiwa ngona wakufakela ibhadi. Mhlawumbe isicitho naso nebhadi onalo yingoba waye kumuntu wayethi unamanzi noma wayethi unokuphila kwamanzi kanti akanakho ukuphila kwamanzi ukufakela ibhadi. Ake uthole inhlambululo, uthole usizakalo, uthole umuntu okwazi ukukuhlola, uthole umuntu okwazi ukukunikeza usizo ngoba ayikho into yophinda ilunge if le nto le ayisuka ngaphezulu komzimba wakho. Angibonge. Cela sigijime selapha ku YouTube channel yethu Isithunywa Somoya TV. Sifike nakhona sisubscribe bese silalela ama video akhona ukuze sikwazi ukuthi nithole imfundiso eziningi. Ngiyaxolisa ke uma ozoyibuka le video kanti wena ozoyibuka le video izakho izoba kuhlungu ukuthi ngikhuluma iqiniso. Inkosi mayikubusise. Amen.